Yeah, sinibingelele-ke emakhaya kuphina kuphila kufika khona Lit Radio Podcast sikunikeza khona-ke udaba olubaluleke kakhulu. Sinomnumzane la uLucky Shabalala, insizwa edume kakhulu le eNomandini-ke emaplazini-ke ilwela amalungelo abahlali basemaplazini-ke nasey'ndabeni zemayini. Mfoka Shabalala, sikwamukele sikubingelele kwi-Lit Podcast mfoka. Hayi, ngiyabingelela bonke abantu abalalela iLit Radio. Yeah, sicela-ke mfowethu ukuthi sazi kabanzi ngoLucky. Abantu-ke bayakubona lapha ko-TikTok, bayakubona lapha ko-Facebook, kodwa bathi kahle kahle lensizwa ubani? Ngiyajabula abantu mabengibona ngoba lokho kuyenza ukuthi nami igama lami lithi ukuphakama kancane lapha emaplazini. Kodwa-ke mina nguLucky ngowaShabalala isibongo, igama labelungu-ke lelo-ke elamaZulu ngumhlaladuma, izulu eladuma lathatha abafazi namadoda khona laphana eNomandini. Ngizalwa-ke intombi yakaMalinga le eFreyistata ey'ntabeni zaseMonphelani, kanti-ke ubaba wami umndeni abamaziyo-ke bathi umafutha entombi bayayikhalela khona laphayana kwabahlokazi ngase-Chelmsford Dam. Uba lo Chelmsford Dam indawo ohamba kuzo lezo osiza kuzo umphakathi. Lolu mhlawumbe siqale before siqhubeke. uLucky uneminyaka emingaki nanokuthi usuthathile mfowethu? Sengimdala kakhulu, kade ngibadle ukhisimusi, ngeke ngikutshele ukuthi nginanga, kodwa ngino-40 nento. Ukuthatha kona ngathathi, kodwa ikhona intombi engayithembisa umshado ngale ngaphansi kwasemzimkhulu. Okay, yeah, ngaphansi kwasemzimkhulu khona la ubheka ngako-Eastern Cape. Lapho khona kwesikaSindiso Magaqa. Oh, okay. Yeah, sihleli noLucky la insizwa-ke kaShabalala, umfo-ke odume kakhulu lapha eNomandini. Masibuka-ke Lucky, mhlawumbe uma uqala nje uba umuntu sikubuka uthanda kakhulu izinto ethinta umphakathi. Lo gqozi lokusondelana nomphakathi nokufuna ukusiza umphakathi lifika kanjani kuwe? Ukuthi-ke umuntu wakhula kanzima laphana emaplazini, impilo inzima, sibuka ukuhlukumezeka kwabantu abadala, obaba nomkhulu bekhishwa ngesankahlu belahle emgaqweni. Nami nje ngake ngahlala emgaqweni ngilusa iy'nkomo nomkhulu ngingakangeni isikolo, sesixoshiwe eplazini, umlungu esesikhiphile, saze-ke sathola indawo. So ngakubuka lokho ngiloku ngikhula, kwaze kwafika-ke isikhathi la khona umuntu engena ey'ntweni zepolitiki, kuba khona abantu abamfundisa ipolitiki. Kwabonakala-ke ukuthi-ke abahlali basemaplazini akekho umuntu oba-athendayo ey'nkingeni abhekane nazo. Sabe sesiyasukuma-ke ukuthi-ke nomuntu akaqale-ke ukuthi-ke amele abahlali basemaplazini. La umuntu aqale khona-ke waqala ngaleya nhlangano yayikhona yabahlali kudala kwakuthiwa iSANCO. iSANCO. Usabala inhlangano eSANCO, siyazi ukuthi iningi iy'nhlangano owayikhanda, ikhona yini manje kule nhlangano osebenza ngayo for izinto zomphakathi, yini futhi igama layo? Iy'nhlangano ey'khona umuntu asebenza ngazo ezomphakathi, ama-social movement, zu-2. Kukhona inhlangano yokuqala ebizwa ukuthi uSisonke Environmental Justice Network, engu-chairperson wayo osanda kubuya, kade ngiwu-coordinator, manje sengu-chairperson kwi-elective conference efike yangikhetha. Bese kuba khona ingane ezalwa uSisonke ebizwa ngokuthi Umhlaba Wethu Social Movement, esasene-task team-ke yona-ke engakayi kwinkomfa ukuthi iyokhetha abaholi abazoyihola. So lezi inhlangano zombili ziyasebenzisana, iy'nhlangano ezinganamali, iy'nhlangano ezingenzi inzuzo, kodwa abantu abama-activist esibakhandile ukuthi basebenzele umphakathi, kwenzele ukuthi mangabe kuthiwa siyaboshwa noma kuthiwa siyafa, baqhubeke nomzabalazo bawuse phambili. So sadecide ukuthi iy'nhlangano siy'hlukanise, uSisonke agxile kakhulu entweni yezemvelo ney'mayini, bese ukuthi Umhlaba Wethu udile kakhulu ngokubuyiswa komhlaba wabahlali basemaplazini, kanjalo nalabo abasuswa ubandlululo. Manje le nhlangano nithathaphi i-funding yokuthi nikwazi ukwenza sike sikubone ugibela amabhanoyi, sikubone ulala emahhotela phambili, mhlawumbe kukhona yini abakunikayo noma khona abanixhasayo mhlawumbe kume kanjani? Njengamanje engingakhuluma iqiniso, inhlangano yethu Sisonke ayinayo imali
futhi asinayo ne-bank account ngoba asibonanga isidingo sokuvula i-bank account ngoba akekho umuntu ofuna ukusinikelela ngemali. Sesazama even kuma-government department ngoba phela siyi-NPO manje into abayishoyo bathi lento esiyenzayo abayi-understand, babona ngazathi thina si-anti-government, silwa no-government, kanti asilwi no-government. U-government siyamkhumbuza umsebenzi wakhe, kodwa-ke kuloko okushoyo kokuthi sisebenza kanjani, sisebenza ngephakethe lamalunga enhlangano ukuthi aphonse esivivaneni ngaleyo mali esuke ikhona. Uma-ke umuntu usuke umbona ehamba mhlambe egibela indiza, kusuke umuntu emenyiwe ngokuthi abantu basilandela social group yethu naku-Facebook page, bayabona izinto esizenzayo. So uma beba nama-conference noma nama-dialogue bese basimema-ke, kube yibo-ke abakhokha-ke iy'ndleko-ke zako konke lokhu abasuke besibizele kona. Yeah, radio la podcast kodwa sikhuluma noLucky-ke umfoka Shabalala, sibuka kabanzi indaba ethinta amaplaza, ethinta umhlaba nethinta nje imayini njalo njalo. Lucky, uma sesikubuka-ke manje kuney'nhlangano ezinye enisebenzisana nayo, ngiyakhumbula nje khona abale eMpumalanga ababeke bafike lana sinibone nihambela iy'ndawo emaplazini nasemayini nibuka, mhlawumbe ubudlelwano busesekhona yini, nanokuthi iy'nhlangano ey'njalo kubaluleke ngani ukuthi uma nenza these social organizations zikwazi ukusebenzisana nabanye? Iy'nhlangano mhlawumbe uyaye usibone sihamba nazo noma wake wasibona sihamba nazo yilezi iy'nhlangano lezi ezazine-vision efanayo neyethu, ukuthi-ke nakumelwe amalungelo wabantu atholakala kumthethosisekelo wezwe. Kodwa-ke kwesinye isikhathi ezinye zalezo y'nhlangano asisahambi nazo. Into eyenza ukuthi singahambi nazo yinto le yama-COP. Uzokhumbula ukuthi la eSouth Africa kwaba khona i-COP 17. So lezo zinto lezo zifike zasehlukanisa phakathi ngoba lezo zinto lezo zikhuluma nge-climate crisis noma ngo-ozone layer. Bese njengamanje i-COP 26 yathatha isinqumo sokuthi-ke akuvalwe zonke iy'mayini ngo-2035, kungabe kusaba khona iy'mayini, bese kuthi-ke umbani noma ugesi utholakale ngama-solar energy noma ngomoya, okubizwa-ke ngokuthi-ke na-ke yi-just energy transition. So loyo mbono-ke thina bakasisonke asizange sisahambisana nawo ngenxa yokuthi-ke thina siyinhlangano yomphakathi. Akusithina esithathela umphakathi isinqumo ukuthi fanele kuvalwe iy'mayini. Umphakathi fanele usho wona ukuthi imayini singcolisela umkhathi, so njengoba i-contribute kwi-climate change, ngcono singabe sisaba khona iy'mayini. Mase kusho umphakathi, nathi-ke sizobuka ukuthi sicubungule ukuthi ngempela i-climate change, uguquguquko lwesimo sezulu ludalwa yiy'mayini yini, bese sithatha leso sinqumo. Ukungena nje ngeke yini basho abanye ukuthi hayi uLucky vele usho le mayini sesimnikile imali, yingakho manje ngafuna ukuthi zivalwe kanti zingcoliswa umhlabathi, ngcoliswa imvelo. Uma singakhuluma ngemayini singakhuluma kuze kushone ilanga, kodwa uma umuntu ezothi imayini inginikile yini imali, angeke ngikwazi ukuwuphendula lowo mbuzo loyo. Kodwa akekho umuntu ongayifuni imali ngoba imali abanye bathi iy'mpande yesona, kodwa angilitholanga lelo verse eBhayibhelini. Engikwaziyo ukuthi akekho umuntu namhlanje ongaphila enganayo imali. Noma ngabe imayini inganginika imali, alikho icala kulokho, kodwa ngazi ukuthi mina eSouth Africa kunohulumeni. Uhulumeni makuwabantu fanele ashaye imithetho ekhulumile nabantu. As long abantu besathi imayini iya-contribute kwi-economic development ngokuqasha abantu nangokunikela ukuthi-ke ngama-social corporate responsibility, then-ke asikho isidingo sokuthi singathi imayini ayivalwe. So buya kwezemayini, ngisafuna-ke sigxile la endabeni yomhlaba nasemaplazini. Masibuke la sibona naku kuba ney'nkinga emaplazini, abantu abanamanzi, imfuyo iyangcola, iy'nkomo ayikwazi ukudla. Sikubona uhamba nomphakathi wakhona nizama ukubukela lezo zinto. Kukhona yini ikhambi eniqhamuka nako ukusolva lezo y'nkinga, ney'nkampani ezinye y'chitha ama-chemicals emanzini njalo njalo? Kukhona yini isixazululo esiyaphambili eniqhamuka naso kuleso simo enjalo? Kulaba abangcolisa amanzi nabalahla
imfucuza yabo esiyibiza ukuthi i-waste, kungaba ukuthi bayawasha banama-dry clean noma banelahle bese bayaligeza noma bafuye iy'nkukhu bese kuthi-ke loko okweyinkukhu okuyi-waste yakhona bese bekufaka emanzini. Siyaxabana-ke kakhulu nabo ngoba leyo nto ingcolisa imvelo, bayibiza ukuthi i-water pollution noma i-contamination of water. So ngokomthetho wezamanzi usection 39 we-National Water Act ukhuluma ngokuthi amanzi ayisidingo kumuntu wonke okhona la eSouth Africa, futhi amanzi ayi-resource yethu. Ngaleyo ndlela akekho umuntu ofanele asebenzise amanzi ngendlela athanda ngayo noma akekho umuntu okufanele apholuthe amanzi ngokuthi yena egenerator i-income. So siyakuzama-ke lokho, but inkinga esibhekene nayo umnyango wezamanzi, ngoba umnyango wezamanzi uthi wona mawuthi ufaka i-complaint, umnyango wezamanzi uthi i-client lami angikwazi ukuthi kena ngadila nayo. Umnyango wezemvelo nawo uhlehlele emuva. So lento sigcina sesiyifighter thina ngokwethu. Ekugcineni kosuku uma sithola abameli abasilekelelayo bese siya-ke enkantolo. Emapulazini nawo amabhunu sike sabona ngathi ashisa kusolakala ukuthi ashisa amadlelo ezinkomo, mhlawumbe awekho happy ngento ethize. Sike sabona ney'thombe lapha ko-Facebook kugugulwa amaliba abantu lapha amathuna. Zonke lezo zinto sikubona ulida ekutheni-ke ulwe nazo. Kukhona yini isixazululo nalezo zinto enjalo? Ngeke ngisho ukuthi isixazululo sikhona ngoba mangizokhuluma nawe kuyimanje emva kosuku la izolo bekade omunye umlimi eshisa futhi eshisa iplasi labantu abalithengelwe umnyango wezomhlaba, elishisa futhi ngenhloso. Manje uma bemvulela icala bese yena ayovula icala kuqala ngoba phela unemoto, unemali, unama-resource ukuthi asheshe afike e-police station. Kodwa-ke sibuka thina ukuthi sekuyinto entsha asebeyiqalile yokulwa nabantu ukuthi bashise amadlelo la kudla khona iy'nkomo zabantu. Sebeshintsha indlela kade belwa ngayo. Ziningi iy'ndlela abelungu abalwa ngazo nabantu basemapulazini, kodwa manje sebengene kule yomlilo. So isixazululo asikakabi khona. Lento le ngiyakhumbula uminyaka kudutshulwa kubulawa ubaba la uMbatha kuthiwa yazingela, bathi babebona ngathi izinja bamdubula washona. So izinto enjalo zisenzeka yini namanje njengoba sesavota more than 30 years sathola inkululeko, zisenzeka yini enjalo? Bese ubuye usibeka nesithombe ukuthi icala lagcinaphi laba uMbatha ngoba lalokho lapha regional lokho lihlehla kwagcina. Ukuhlukumezeka komuntu omnyama akakeze kuphela eMzansi Afrika. Uma ngabe uhulumeni esabuka laba abamhlophe njengabantu abayizingelosi bese buka laba abebala lethu njengabantu abangelutho, uyabo. So uma laba abamhlophe besicindezela bese umthetho ubheka bona ngoba bamhlophe, ubabheke ngokwebala ukuthi bamhlophe. Wena uma ngabe uthi uyazivikela bese umthetho ukubheka ngebala ukuthi umnyama ufanele ukuyohlala eVaterval. Umlungu angayi eVaterval ngoba umlungu akafanelanga ukuhlala eVaterval ngoba bathi umlungu creator umnotho. Umbuzo uthi wake wambona yini wena umlungu egibela ihashi ebala iy'nkomo? Wake wambona yini umlungu egibela ugandaganda elima emasimini? Wake wambona yini umlungu edere kunguye osenga iy'nkomo? Wake wambona yini umfazi womlungu ekhishini kunguye oklinayo, ophekayo, ayinayo, owenza yonke into? Awusoze umthole. So umthetho ubheka abanemali kanti abantu basabulawa namhlanje. Ngapha eLimpopo bekade kukhona umlungu njengamanje obulala abantu abaphonsela iy'ngulube ukuthi asibadli. Likhona icala namanje khona maduze nje ingane I think ina 5 years 6 years kuthiwa itshontshile, umlungu wayishayisa ngemoto lapha eGlen. Umfana wakwaDlamini wadutshulwa wabulawa umlungu ngoba umlungu ethatha iy'nkomo zakhe kubo mfana wayivalela ngaphandle kokulandela i-Pound Act. Lelo cala lelo laphelela
laphayana e-regional court yaseDandi kwathiwa ubufakazi abukho. Same applies kule cala likaBambatha kade ungibuza ngalo laphelele eMaritzburg ngenxa ye-AfriForum enemali ngoba thina singanayo imali. Ngani ngokuthi umthetho ubheka laba abanemali. Elakho icala nawe ngangikubona uvela lapha enkantolo eDannhauser mhlawumbe ungatshela nje abalaleli be-podcast lethu podcast ukuthi wawuboshwe nini laphelelaphi lo. Baba ngaboshwa bona. Angazi ukuthi ngangiboshelweni ngoba sasine protest eyayisemthethweni. Sibiza umnyango wezokumbiwa phansi uDMR ukuthi sizomnikeza imemorandum lapha yanemayini yaseKwezi. Fika umlungu uzongiphuca imemorandum ekungasiyo eyakhe. Sabanga le memorandum wase yagudluzeka wawa. Wasethi ngimshayile. Zange ngimbeke isandla ngabe sengiyaboshwa. Kodwa ke lelo cala laphela enkantolo ngoba ubufakazi abutholakalanga ukuthi ngamshaya. Kahle kahle uyena owatholakala necala lokuqambela inkantolo amanga. Bathu la kusho ukuthi unemali ngoba wayehamba no-advocate lapha. Kusho ukuthi umane uyasho nje ukuthi njengomuntu omnyama uyahlupheka. Kusho ukuthi unemali. Kunabantu abamnika imali ukuthi abe seyintweni abe nemali bese ukuthi laba abaholayo balambile uthini lapha. Mina ngi-human rights defender ngokwami voluntary. Akukho la ngihola khona la ngicosha khona imali. Manje-ke uma mina ngiyi-human rights defender ngiyi-profiler nami ku-Facebook noma ku-TikTok kukhona ama-lawyers for human rights akwazi ukusiza abantu mahhala ungakhiphanga mali. Angikhulumi ngo-legal aid, ngikhuluma ngabameli mina ama-human rights lawyers. So njengoba wena ungibona nginommeli, ummeli wayeqhamuke kanjalo ukuthi fanele ayongidefenda ecaleni elingekho. Kube kwakuyicala elalikhona wayengeke angidefende ngoba ngeke umdefende umuntu ngecala olibonayo ukuthi lizomehlula vele ulenzile. Kodwa leli elinganayo ijustice labameli bakhona nawe bangakudefenda. Ya sikhuluma noLucky umfoka Shabalala sibheka indaba yasemaplazini sibuke nayo uLucky qobo ukuthi lo gqoza nalo ulithathephi uhamba kanjani nomzima nje asendlule kubo njobuzo ukuthi ke nayo sike wathathwa abakazidlodlo. Okunye ke Lucky kulesikhathi samanje siyasibona wenza amamashi isikhathi esiningi ulwa nokuhlukumezeka kwabantu noma ubiza umhlangano ukwazi ukuthi uchazele abantu ukuthi kwenzakalani. Siyazi manje sekhona uhulumeni omusha ukuthi uGNU abanye bajabula abanye bayakhala. Mhlawumbe wena uGNU ubona uzoba isixazululweni kule inkinga eninazo emaplazini. Siyabona uStenezen uyena ophethe agriculture lapha nangu uNyonzo lapha uphethe rural development and what. So isimo esinjalo sizonisiza yini emaplazini? Uhulumeni akazange asisize thina njengabahlali basemaplazini elokhu abakhona kusuka ngo-94. Akekho umuntu ePhalamende owake wakhuluma ngomuntu ohlala emaplazini nangokuhlupheka komuntu ohlala emaplazini. Yena uMandela ewuhulumeni wokuqala owayethandwa abantu ngaphezu kwabo bonke abantu. Akakhulumanga ngathi ePhalamende. Kodwa wazama esezophuma wabona ukuthi angikwazi ukufa nginecala ngabantu basemaplazini. Ngcono ngishaya umthetho ozobavikela. Wawushaya umthetho uMandela, umthetho osivikelayo. Kwase kufika laba oMbeki noMhlonishwa uZuma nabanye bahluleka uku-implementa lo mthetho ukuthi kena usivikele emaplazini. Kodwa yena uMandela wayikhomba indlela ukuthi nanku umthetho engubekayo ofanele uvikele abantu abasemaplazini nabaphucwa umhlaba wabo nabasasebenza njengezigqila emaplazini. Uma sibuya kulento ye-government of non-unity angeke ngikhulume kakhulu ngengulube esesakeni. Kodwa engingakusho kunanoma ubani into engekho leyana ukugcotshwa ngodaka emehlweni. Ngoba manje basigcoba ngodaka emehlweni sebebala uMandela
bathi uMandela wakhanda i-Government of National Unity. Yebo kwakufanele ngoba ngaleso sikhathi sasiqala ukungena kwe-government, kwakuliwa, kubulawana, kubangwa, kuthiwa umbangazwe. But manje ayikho into esiyibangayo. Into esiyibukayo nje ukuthi laba banikezele ngamandla kwabamhlophe. Kodwa thina siyajabula ngoba uNyotho simazi njengomuntu we-PAC. I-PAC inhlangano ekhuluma indaba zomhlaba.